Breaking news, Makasela Mzobe has resigned as MK Party head of presidency. While sources claim his resignation follows a fallout with MK Party President Jacob Zuma, Mzobe says he is stepping down to focus on his football club, Newcastle All Stars, edlala ku-ABC Motsepe League. Lena iposte ebhalwe i-Eyewitness News. Ngithi uma ngibona lolu daba ngase ngithi no angiyobheka kwi-account yakhe uMakasela Mzobe ngibona ukuthi mhlawumbe kunento ayibhalile na ngenhlahla ngathola ikhona into ayibhalile. Ngaphinde futhi ngathi angiyobheka kumkhonto wesizwe phansi ngathola ukuthi abakakhiphi lutho, abakakhiphi statement, abakakhiphi lutho. Ngiyakhumbula ngosuku former president we-country, president omkhonto wesizwe phansi amemezela ngalo ukuthi useqoke i-presidential task team. Kukhona abantu ababuza umbuzo ukuthi uMakasela Mzobe umsebenzi wakhe ezobe sekuyini uma sekune-presidential task team, futhi kubantu abaqokiwe nabazoba ingxenye ye-task team akekho yena, ngoba siyamazi ukuthi uyi-head of presidency. Phela bekufuneka kuthiwa labantu mhlambe bareporta kuye noma kwenzakalani, kodwa akuzange kwashiwo lutho. Ziningi izinto ezakhulunywa baze bathi abanye usexoshiwe eqenjini lomkhonto wesizwe phansi, futhi ukungabonakali kwakhe eqenjini nasey'nhlelweni ey'khona zeqembu kwenza ukuthi abantu bathi lezi nsolo abanazo impela ziyiqiniso. Kodwa namhlanje sesithole indaba zokuthi uresignile as i-head of presidency lapha e-ofisini ka-former president Jacob Zuma. Ufuna ukufocusa kwi-club yakhe, yingakho ngisifakile isithombe se-club yakhe ngoba vele unayo i-club, hhayi ukuthi umuntu okuthiwa ufocus entweni angenayo. Post ebhalwe nguye ngqo uMakasela Mzobe ku-X noma eyaziwa nge-Twitter ubhale kanje: I resigned as the MKP head of presidency on the 17th of December 2025 during the MKP national officials meeting held in Durban. I ventilated my full reasons before the national officials meeting and appealed to the president and the leadership to accept my resignation. This was never made public to allow the leadership to identify a head of president without any undue pressure from the media and membership of MKP and create unnecessary panic. I remain a full member of the MKP and part of the International Relations Committee of the MKP. I'm ready and eager to help the organization do well in the upcoming local government elections. Ena-ke post ebhalwe nguye-ke uMakasela Mzobe ebeqinisekisa ukuthi impela uresignile, kodwa kudala waresigna ngoDisemba. Ukuthi njengoba besingamboni ey'nhlelweni ey'thize ngoba umuntu obeseduze kuka-former president, futhi-ke bayahlobana ngoba phela uZuma uzalwa uMamzobe. Manje-ke yingakho abanye bethi umshana wakhe. Angazi noma ngizothi umshana noma umzala, kodwa into enjalo nje eshiwo ngabantu ngobudlelwane abanabo labantu ukuthi bungale kokusebenza. Kodwa uMakasela usekucacisile ukuthi cha, yena kudala resign, futhi wakhuluma na-National High Command, bachazela izathu, wabatshela futhi ukuthi abangamemezeli ukuze kungabi nepanic. Inkinga khona ku-MK Party, uma-ke nje wakhona umuntu ongathi uresignayo kuvele kuthiwa uxoshiwe. Inkinga ekhona nje esinayo ukuthi umuntu uma kuthiwa uyaresigna kuvele kuthiwa uxoshiwe. Ngiyakhumbula udaba luka-Colin Makhubela, wathi uma kuthiwa uyaresigna as a-member yomkhonto wesizwe phansi aphinda resign as a-member of parliament, ziningi izinto ezakhulunywa ngabantu. Washo khona ukuthi uxoshiwe vele kuyaziwa ukuthi kwakunempi ekhona phakathi kwakhe no-Dr. John Hlophe, kanti cha, uthola ithuba lokuyosebenza emsakazweni. Ngakho-ke uma usebenza emsakazweni akakwazi ukuba i-member ye-political party. Kodwa yonke into enza kumkhonto wesizwe phansi, njengoba nje uMakasela kuthiwa uresignile, ziningi izinto ey'khulunywayo. Yingakho ngithe ngaphambi ngenze le video angiqale ngithola ukuphawula kwakhe noma ilethe ezobe iphuma kumkhonto wesizwe phansi ezokwazisa thina okuyikona kona okwenzakalayo ukuthi kwenzakalani ngoMakasela. Kodwa nje siyazi ukuthi manje khona i-presidential task team ayikaqalweni ukusebenza, kodwa kuthiwe izosebenza. Banikeziwe-ke abakanikezwa ama-task, kodwa kuthiwe bazonikezwa imigomo nemibandela, ngoba kufanele babe umxhumanisi phakathi kwe-leadership kanye nama-ground forces.
ukuze izikhali ezikuma-Grand Forces isheshe ikwazi ukusombululeka, kungaze abantu basuke baye enkandla kuthi laba bangena-access yokuya enkandla bagcine bevaleleka kwezinye izinto. Ngicela ukucaphunela iy'nhlelo nje ze-MK Party ey'khona ngenzela abantu abangama-members omkhonto wesizwe party bazi kwenzakalani. Earlier on sinazisile ngey'nguquko athe uSibonelo Nomvalo zizoba khona, ngakho-ke ubuholi be-MK Party buzophuma buye ey'ndaweni ezehlukahlukeneyo beyohlangana nama-leader bese kuba nama-regional meetings. Ngomhla ka-28 kuMarch 2026 kusasa bazoceya eMpumalanga, eNkangala kuzobe kukhona uComrade Sibonelo Nomvalo, eHlanzeni kuzobe kukhona uComrade Nkosinathi Nhleko. Ngomhla ka-29 bese beba ne-regional meeting izobe iseGernsibande, izobe umuntu ozobe khona lapho Comrade Mandla Kayisehlophe. EWestern Cape ngomhla ka-28 kuzoba ne-meeting ne-leadership izobe ise-Cape Metro, umuntu ozobe khona lapho Comrade Sibonelo Maphumulo oyilunga le-Presidential Task Team. Nase-Cape Winelands kuzobe kukhona uComrade Solly Dlamini. Bese kuthi ngomhla ka-29 kuMarch 2026 bebe ne-regional meeting kule indawo ezilandelayo. Garden Road kuzobe kukhona uComrade Lindiwe Mtshali we-MK Women's League, kube e-Overberg kube khona uComrade Alec Nkuna, e-Central Karoo kube khona uComrade Brian Molefe, eSikhosi kuzobe kukhona uComrade Sibilwane siboni kahle isibongo sakho uyongixolela. Bese e-Eastern Cape bazoya khona ngomhla ka-9 April 2026 lapho khona bazoba ne-meeting kanye ne-provincial leadership yakhona. eNelson Mandela Bay kuzobe kukhona uSibonelo Nomvalo, eBuffalo City Metro kuzobe kukhona uComrade Mandla Kayisehlophe ngomhla ka-9 ku-April. Mhla ka-10 ku-April 2026 kuzoba ne-regional meeting e-OR Tambo kuzobe kukhona uComrade Nkosinathi Nhleko, eChris Hani Comrade Brian Molefe, Alfred Nzo Comrade Sebulwane, Amathole Comrade Duduzane Zuma, Joe Qabi Comrade Alec Nkuna, 7 angiboni kahle legama kuzobe khona uComrade Zandile Mkhwanazo oyilunga le-Provincial Task Team. Then e-Northwest eBujanala kuzobe kukhona uComrade Tony Yengeni. Se-Northwest ngawo mhla ka-9 April eDr Kenneth Kaunda kuzobe kukhona uComrade Simphiwe Mpungose, eDr Ruth Mopali kuzobe kukhona uComrade Solly Dlamini. Kuthi ngomhla ka-10 ku-April kube ne-regional meeting eNgaka Modiri kuzobe kukhona uComrade Sibonelo Maphumulo oyilunga le-Presidential Task Team. Kuthi ngomhla ka-11 ku-April 2026 eLimpopo bazohlangana ne-leadership. eMopani kuzobe kukhona uComrade Sibonelo Nomvalo, Capricorn Comrade Nkosinathi Nhleko, Vembe kuzobe khona uComrade Mandla Kayisehlophe. Yazi ukuthi lezi ndlela ayiphelele kodwa lezi engizitholile ngesikhathi ngizorekhoda manje ngibuka ukuthi kuzongibambelela ukuthi ngeze ngithole wonke ama-province, futhi ngiyazi ukuthi njengoba namuhla kumhla ka-27 kukhona la bakhona ngapha koSidibeng ngizwile ukuthi uDuduzane uzobe khona. Ngakho-ke ngibona ukuthi ngcono ngingakhulumileyo ngoba into esiyenzekile, futhi uma ngathi ngizofuna wonke amaphepha la kuzongibambelela, kanti udaba ebengifuna ukukhuluma ngalo udaba lolu likaMagasela Mzobe, ebese-ke ngilicaphuna nje noma ngilithinta lolu oluthinta iy'nhlelo ze-MK Party. Akulalwa ngempela kuyasetshenzwa, basazohamba. Mina nawe sidibana kwividiyo elandelayo.